Awungizokubona mama yazi. Sekuwena ubamngane nasekhaya manje. Ngaliyo ngicabanga ngiphika uzongicasula. Ngiboneni mamele ngocicane lapho. Lalela ke ndoda, uzongisiza uhlukane naye. Mangahlukani naye. Mungahlukani naye. Eh kuhambe kusile lokho. Ngizokubulala. Ngizokubulala mina. Hey, wadlulisa ukudushuzela nje wena ungiboni yini? Hayi ngiyakubona sibara ngiyakubona. Pho ubingileli ngane. Hayi okusho ukuthi uyobe sibara uphilile lo sibara. Awusondele lana anodaba encane samele silulungise. Asingalungi asingalulungisi ngezandla sibara singalungi. Hayi ngeke sibali. Yazi sibali umkhaba wakho lo angiwuthandi njengoba ngathi iselesele nje limumethe amayela awu-4. Wena uthanda? Hayi angithandi sibara ngithandi. Ya ngathi kuyomele uqale ujime ke manje. Hayi impela impela sibara. Manje eh shama push up 200. Manje Hey baba abantu akuzwakali noma ngikhuluma ngomlomo mhlawumbe. kuyazwakala sibara. Ehla ushama push up 200 manje. Ukuthi vele sibara lento ngiyithanda ngisho umuntu ozo. Ehla wena man shit. Chicken puppet. Le nje umzali iklineka nje ifridge. Ngeke ke mina ngiyimele nje yamzala. Wahamba khukhumala wena kuhlela nkalakazi ithini ngawo? Hey awukahle mzala. Ukwasanda mfundo yamfundo yakhe leminyaka. Indoda. Mzala uthi kunendoda la emnyango. Ya khona indoda mzala. Hey. Mzala manje uya. Hayi ngiyabuya mzala sewulungisa isimo la emnyango. Hayi mina mzala kuwe beke ngihluphe. Yini mzala uyapaxana yini lo fo? Kakhulu kakhulu mzala. Hayi mzala uyogcina ngani phela madabu ngomina ngelusi. Angisabi indoda ngizomnyisa. Hayi hamba mzala. Sasa uclean umshwane. Yeshe mbhemu wena lo bezingane yasekhaya. Cha. Singenzani isilima ngosoxabana sibanga ukuthi ungenza isilima. Ya mina uzokwenzani? Hayi lutho bhuti ngeke ngenze lutho ukuzibuzela nje ungatheni. Awusondele la naso sixoxa kancane. If usengithoza la woza man. Hayi bo bhuti ish. Ngobanga umsindo. Ngifuna abantu basizwe. Ngifuna kube ngathi siyahleba la. Yes. Okay. Ungaphinde. Okay, Ungaphinde. okay. Ngiphathele umshizo. Hayi, okay. Siyinkomo mina. Yes. Okay bhuti. Sek hamba la. Shu. Oh ngiyabonga. Ey bafo ubuqinisile akusebenzi kula mshiza la abafana bavele bekufaka inhlamvu noma emmese ufe fi nale degree yakho yasezigomeni yokutsizwa. Ey Khona vele ubuya phi mzala? imzala bengazi nami. Hawu. Wena. Hey uyazi indaba yakho.